Hello everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and today I'm talking about the one and only leading show la eMzansi. Ngiyathemba ukuthi ke nani nizongifakazela ukuthi Umkhokha guys washa amakhanda wonke lama soap akhona lapha na ke ku television njengamanje. Silokho sibabaza njalo guys, each and every episode, after each and every episode siyababaza, hayibo Umamzobe, hayibo Zodwa, hayi udifa, hayibo yabona nje guys, hayi cha umnandi Umkhokha kuningi ya end kuningi ya every day. Masilindele ukuthi ke Umamzobe uzovuma izona ngendaba ukuthi wakhiphisa ingane yakhe isisu, wavele wavula elinye ipage ukuze makuthiwa ke umuntu opens a can of worms. That what Umamzobe did. Wakhuluma ke izindaba zika Mabusi noma wakhe wangempela, watshela uMabusi ukuthi hey sisi kahle kahle angisiyo uma wakho, nangu uma wakho uZodwa, nangu baba wakho udifa, okuphule kakhulu ke inhliziyo kaMabusi. But ke what I like about uMabusi ukuthi ke uya understand and uyazi ukuthi ke lento yenze uMamzobe it not coming from uthando, but she was doing that for herself. So guys, yeah, that's what uMamzobe did. Kwavele ke kwamosheka wonke ama plans ke kaDifa. uDifa ufuna ukulungisa izinto, ufuna umshado ke noZodwa. The guys into ekhona ukuthi ke kubuka sengazi ukuthi uMamzobe noma ke uMamzobe akafuni futhi ukumchitha, noma efuna ushado uZodwa kodwa akafuni ukuhlukana ke noMamzobe. Isekhona ke inhlantsana yothando kuyesingazi ke noma phela ke ilama khatha abuye awasebenzisa uMamzobe alokho emdonse njalo uDifa. But ke guys, noma kunjalo ke umndeni wakwaMzobe usha phansi ngonyawo uthi uDifa ngeke akubone lokho, akunamalobolo lazokwenzeka, akunamshado ozokwenzeka. But I don't know ukuthi bafuna ukuthi kwenzekeni ngoba uDifa noZodwa sebenezingane eziwu2 and I relationship yabo cha ibuye ngazuthi iyaqhubeka, akukho la iyakhona. On the other side guys, lo mthakashana ke ogabsile uplana ke ukubulala umamncane wakhe uZodwa ngojuqu, and umtshelile ke noma wakho ukuthi khuleka wena manje ngizomthelela lo into encane ebese ke edabula amafu. And we later learns ukuthi ke uZodwa uzogcina ke eseba ke nama signs okuphuphunyelwa yisisu, ukuthi ke ubonakala engazuthi uyopha ingubo yakhe ke igcwele igazi, okuyinto ebhlungu kakhulu ke kuDifa and emnandi ngenye indlela kuMamzobe omfuna ephume waphela kwakhe uZodwa. But ke guys, uginqa igonqo lapha yana ke kuMkhokha uZodwa kubose ngazuthi ngeke azalahleke lo mntwana. A miracle will happen and uMamzobe won't be happy about that. As I was saying with guys, we don't know ukuthi si expect her in lapha yana ke kuMkhokha, masithi kuya ngapha kuyashintsha ke ngapha. What I like ukuthi we are all enjoying the show guys, ayikho into eborayo nanoma yini abayenzayo lapha yana. Besitshela ukuthi ke uMamzobe uzohlanya enzeni abaxoshwe emzini wakhe, akabaxoshanga. Besitshela ukuthi uMamzobe uzokhuluma indaba ukuthi kwenzekani emhlaza khiphisa ingane yakhe yesizwe, akakwenzaka lokho, wavele wakhuluma indaba kaMabusi. So guys, you don't know what to expect with Umkhokha, but what we like ukuthi we are enjoying it. And you know what guys, we really appreciate lama actors, ikakhulukazi yena ke uMamzobe. Kushushu kushushu impela lapha yana ke lapha yana ke kuMkhokha iyobanjwa ke esithele naye. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi wena ufuna ukuthi kwenzekeni, imaphi ama ending ufuna ukwabona la, ama ending la ufuna ukwabona lapha na ke kuMkhokha. Bye.